Type yam, size yam, future mfazi wami, love wami, shwamtwa isibhamu sami nenhliziyo ezithu ngoba untshontsheneya apulele lisho lami gitaza imizwa ya ayingeke mntwana wenza ngani mina ngilava wena friend ne chill friend sikupunta Dale voice, dale vula la yana, yathula, ayapeta lemvula. Yabona manje. Maye ufuna sijike kuthana. Ajike la spa. Aiso. Aiso. Ai putak mo. Bakhetile na. Yo, bamhetile. Manje ngithize awushaya. Uzona ngontombazane. Uzolunga. Yo. Oh, barakuba nguwe. Asikisishe ngontombazane. Yo, asikisishe ubuhlungu nguwe. Mathula ke wena. Banyokho fake friend zona. Fake friend babe. Ujabulile bangithile. Hawu. Into ephuma kangaka. Into ephuma kangaka. Hayi sis. Ngikho lento yenza. Ubona lento yenza yikho. Irong kakhulu futhi. Mhlambe khona ukutshelela ukuthi uhambe uyejola le. Ubani? Bani? Yeah. Ngihambe yasisake kuthubela. Kanti mayesi. Umuntu okumele akutshela ukuthi uhambe ujola. Mayesi, thina simtshela ukuthi bangabe bamphethile ezekithi. Uzoza kimi ke ngoba ngiyi friend yakhe. Yeah, ezeku hayi. Mina ngiyibenza zangithi. Wena uyaqapha wena uyaqapha. Sisi bangikapha wena. Ngene eminyango. Hawu uyaphapha. No, la kuyaphapha. Ngena lapha. Ungena wena uzakungena ke. No, wena uzakungena ke. Ngizibambekile na. Mhlambe ngabamba uvuke. Shabu. Awungeni ukuthi uyahleka wena lapha. Mina ngikhuluma nawe ke. Mina ngikhuluma nawe. Izinto zasebusuku zibandisa lezi kudala esigudla uziclevithi ngalenkathi kule kasi yangidluli sanokuyiphatha yonke usitshela ukuthi endlini yobavusa bakuphaka usithola ungene ejardini useli ngebruku izinto zasebusuku ziblind futhi ezinye zathusi zikwenzela imovie zivele zikushintshele nomuntu uzwe nentwana ekhulisile nayo ukuthembisa induku iloku icava ukuthi ungayikanda uphinde uyedroba kubo izinto zasebusuku siyena umfana nokuthola isibhumu orugidlile uzwe ngathi kuna something phezu kweroof thola iSpider-Man avaya phezu kwebonda ngengudlu uyasidalela ejardini nezinto asikhona ukumluma nomuntu omqavayo umthabise ngiyakushintshela ebusuku ushaya ngathi akacabi sekashiye neduku ushaya iweave ukutshela kahle ukuthi akayiphutha ingudu uzwe nalezi eziblome naye zimbiza ngogugu basokulaba abatholele nathi club enthambo lesoprofala nobuyele endlini ongananenye kukusemfoni nongananenye kukusemfoni nakumele usibheke ngaplos maphethu cash yakuza bale izindlela nasanga kuhlafuna basokulaba abahluleke nathi club enthambo lesoprofala akakuanele lapha ngawulethi yafiye
Siya. Nalupot ko sila. Sure. Lento yomculo xa siyenza abanye bangacinga indlalo kodwa thina siyayazi senziswa luthando. Sothe. Enjoy. Ngiyenza ngesimati. Ngisemsebenzi. Kuphi le? Abangibizela. My 7 upset. Namanje. Asiwe DJ khuphula ivolume basula lifikile ngale sigubhu kujava nabelungu ngale bangena yonke indawo vela ngesipiva uzalana yabona manje uzalana uzalana ngifuna ukubuza senzo jama nabo bangithumile ngithuma udara yabo ufuna check uyishayile nama mara thule mithi ngizomkhulumela ngimkhulumela uyotata uzalana Jama, my jama, Kanya na nkulume natin. Nani don't you know? Uyathini ngoba ubheke emehlweni ngiyambheka uyangibheka kakhulu ngiyenzeni yazini uzakhuluma kusasa